Indlu yobuholi bomdabu ithi ingaphansi kokuhlaselwa kamuva nje ngemuva kwezinduna amakhosi esezithole ukuhlaselwa ezinye zabulawa esifundazweni KwaZulu Natal. Abaholi bomdabu lesifundazwe bathi isikhalo sabo sokucela ukuvikeleka nokuthi babanjwe abenzi bobubi akuzwakali. Amaphoyisa, umndeni kanye nendlu yobuholi iqinisela amanyuso Traditional Council basathungatha ibamba bukhosi. uMakhosandile Ngcobo wathunjwa abalisa abebehlome bezingovolo esekhaya lakhe ezinqoleni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu Natal ngoMbasa. Umndeni wagcina ngalelo langa ukumbona. Ithunjiwe asiyazi ukuthi ithambo lawo likuphi la khona khona. Thina target thina ngoba nje asibambile nje sibambele izingane ezahlala esihlalweni. Bayazi ukuthi babegudluza wena Ndlunkulu kuzoba lula ekutheni basithathele isihlalo. Okusilimazayo kakhulu ikona ukuthi asikuboni ukuphepha. Izinduna zinegalelo elikhulu ekulungiseni isimo emphakathini zibuye zibe yiso lenkosi esizweni. Abaholi bomdabu banethemba elikhulu ukuthi imbizo izolekelela exazululeni izinkinga ezikhona. Siyafisa ukuthi uhulumeni akuthathele phezulu nokuthi ke umphakathi phela ubamsane ngoba bayawazi amasela ukuthi lokugobhoza kwegazi okungaka singamazulu amnyama kuyasiphoxa nathi siwubuholi bomdabu. Ngiyethemba ukuthi udaba luzohamba luye lapha amakhosi athintakala khona ngokwezifunda emveni kwalokho ke zixoxe kabanzi lezi ndaba ukuze kube khona ukuthula kungabikho lokudonsisana ukubonakala kukhona njengamanje. Manje kunxuswa izinhlaka ezibhekelele ukugcina komthetho ukuthi zibambe abenzi bobubi kanye nalabo abathumela izinkabi ukuthi zibulale abaholi bomdabu. Empeleni siyafisa ukuqinisekisa ukuthi indlu yobukhosi lapha KwaZulu amakhosi asesimweni esibi zokuhlaselwa kufanele siqinisekise lokho. Ubufakazi baloko yinani lamakhosi asebulewe. Siyakholwa ke ukuthi siyafisa ukubonga futhi ukusondela ka-Provincial Commissioner nethimba lakhe kuyo yonke imihlangano esisuke sifisa ukuthi asondele kuyo. Abaholi bacela ukuthi kube nekhomishani ephenya ngokubulawa kwezinduna namakhosi. Ezinyangeni eziyishumi-12 ezedlule kubulawe amakhosi amathathu esifundazweni KwaZulu Natal. Amaphoyisa anxusa imphakathi kanye nofakazi ukuthi beze ngaphambili ukuze kuxazululwe lamacala. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini.